Yeah, sanibonani ma-South African. Sikule ndaba ye-truck driver. Ma-code 8 nama-code 10 thulani ningayifakazi le ndaba ye-truck, ningakhulumi ngo-driver we-truck. Mina nimazi u-driver we-truck. Ama-truck driver kumele akhulume nge-driver we-truck. Uyabona kule accident u-driver ube selfish, waveza ukukhohlakala kwakhe, waveza ubulima bakhe futhi at the same time, ngoba ngokuya komthetho kahle ngokuya ngathi thina ama-truck driver, ngendlela esiyibeka ngakhona namavidiyo engiwabonile, udriver waleya truck kumele ayogqunywa ejele, avalelwe ejele, kuthathwa isikhiya solahlwa le olwandle, sigwinywe yishark futhi sihambe nayo, ngoba ingqondo yakhe azange ayisebenzise. I-defensive driving yakhe azange ayi-aplaye laphaya, if unayo. Yabona mangibona leya video, udriver bekana 90 to 95% yokuthi angaphuma kuleya nkinga leya kungayenzakalanga lutho, baxabane nje no-driver weteksi, bathukane, adlule ngapha u-taxi driver, adlule naye aqhubeka ephambili, abantwana bavuke eMonday bahambe baye esikolweni kube right, kungayenzakalanga lutho. Ngibuyele ekhampanini yakhe udriver. Ikhampani i-release i-video ngoba ifuna ukuprotect udriver. Make release i-video eshodayo, because la ematragini i-camera mayishuta, ishuta phambili, ishuta nathi phakathi, ikhipha isikhathi, ikhipha ispeed. So if udriver uye wazama, i-camera le phakathi kumele isho ukuthi hayi nasi ispeed siyayehla, udriver uyazama ukuyimisa. Ubona ngendlela ekuhlephuke ngayo leya taxi ukuthi yazini bekababulala abantu bebalapha eteksini. Khohlakele lo driver loya. I wish nje ukuthi umthetho ungamthatha umgqume ejele, ungamkhiphi ayohlala khona impilo yakhe yonke. Angiyena nanomuntu ojwayele ukuphawula webafethu sanibonani, kodwa ngithi angiyikhulume le. Ngiyabezwa kakhulu abantu begxeka udriver we-truck, bethi naye ebene kule ngozi eyenzakalile yalimaza abantwana kabuhlungu kanje. Ngiyabezwa begxeka udriver we-truck, bethi naye ube nephutha elikhulu, ebengakwazi laphana ukuthi ena ebreak laphayana. Ayi bafowethu, angizile ngokuthi mhlawumbe ngizothatha isayidi. Into eyenziwe loya mfowethu wetekisi wrong kakhulu, 100%. I-wrong ngale ndlela yokuthi ayijustifyeki, and akim-understand umuntu ozama ukuyijustifya le nto leyana. Ake ngichaze, mhlawumbe ake ngibeke ngescience lento izozwakala. Bafowethu, contact momentum. Mhlawumbe ake sichaze le concept. Contact momentum mhlawumbe nizoyizwa. Ithi definition momentum. Momentum is the product of an object mass and its velocity. So if into in motion, mangithi if into in motion, should into ihamba ine velocity futhi ine mass, leyo nto leyo should leyo nto leyo isek apply in momentum, leyo nto leyo, ngoba momentum i product yalama quantities amabili engikhuluma ngawo. Then ithini ke lento le, ithini le concept? Ngizonibeka kahle sitombeni. Ithi le concept, uyabona njengoba sithi i-momentum nje is a product of an object mass and its velocity. Ithi lento, uma ngine mass enkulu then ne velocity enkulu, ngoba i-truck ine mass enkulu kabi i-truck, khumbula kusekhona ney'nqola lapho, plus lela truck beli ine motion, belihamba
beline velocity ethize elihamba ngayo. Ithi ke lento lena ukuze kukhandeke i-momentum, buka ke mase umultiply lezinto eziwu2. Imass enkulu, le mass le object ene-mass enkulu ehamba ngevelocity futhi enkulu, bese ungitshela ukuthi yonke leyo nto ungakwazi wena ukuyimisa within a short period of time. Ake nginisuse ku-momentum nginibeke la kwi-inertia. Khona into lapha kuma-Newton's laws kwi-science ethi it is resistant for the object to change its velocity. Kunzima for i-object ukuthi ishintshe i-velocity in a short period of time. For an example, uma usemotweni, uma ula kwi-passenger seat, ungalifakile ibhandi. Uma ngihamba ngo-180 km per hour la, ngifake ibhandi mina. Uma ngibrika mina ngishaya i-dead brake ukhona into engiphazamisa la, wena la nawe usukuhamba ngo-180 mawuhleli la. So wena uma ukhona into engiphazamisa mina ngibrika, wena ungahamba uzuphume nge-window screen ngoba usaqhubeka ngalo 180 lo, since wena ubukade in motion une velocity ethize 180 km per hour futhi une mass yakho. So leyo mass leyo kwanayo idlala iqhaza ikuphushele phambili, ilekelelo ile velocity obukade uvela uhamba ngayo. Same thing applies nala e-truckini. Ukubanelwa ya drive ke wazaba ukubrika ethi ubrikela ukuma manje e-truckini. Inqola lezi angithi bezobe zona saqhubeka zihamba ngevelocity leli truck ebelihamba ngazo. Then now khohlwa ukuthi i-single object le, but lezi yanqola zinamasondo ngokwazo bezoqhubeka zifuna ukuqhubeka le velocity bekade i-truck livele lihamba ngazo, ebese kwenza mhlawumbe i-truck ligcine selishintsha i-direction livundla kanje. Leli truck leli ligcine mhlawumbe ikhanda libheka le inqola libheka le, kugcine futhi affecteka lezi imoto bekade zithi zama ucreate space, create lo mfolo. Okay, ungasithatha lesi space lesi wire straight e-truckini. Noma bezothi mayivundla kanje lo mfo still phinde leli truck liye kuye limshayise khona ezamile ukubhreka ngoba lizovela ligcwala indlela i-truck livundle libhekele nale ngoba belizoyishintsha i-direction. Because bekuzoba nzima because of imass enkulu. Angithi imass le multiply by i-velocity, zonke lezi zinto uhamba kucreateke a single momentum le truck elihamba ngayo. So uma ise-apply ama-brake disturb that initial velocity of the truck ebekade hamba ngaso, bearing in mind ukuthi leyo initial velocity kusene mass futhi phezulu enqola njengoba i-truck lisindanga kanye. Ungitshele kwena ukuthi lingama ngesikhathi esincane. Bafethu i-science lento leni i-science leya. Ngithi mina mhlawumbe ngi-break it down le concept ukuthi bekungelule ingakho i-truck lithatha isikhathi esidanga ukuthi limi, because into nje ene-mass enkulu kunzima kabi ukuyenza ukuthi ime uma ukuthi be in a motion, because it is very difficult or it is resistant or kunzima ukuthi i-object ishintshe i-velocity yawo if leyo object ine-mass kanti futhi bikade in a certain motion. Mhlawumbe ngichaze kanjalo. And then bese ngiphinde ke ngicele bafowethu bamatekisi, bafethu ngicane iphathe kahle emgwaqweni. Even nala ko stop and go, hayi ke emadolobheni amakhulu lana nje mawuye empangeni ku-R34 hlezi inhliziyo yami ngizofika edolobheni sihluthukile because of abafowethu abashayela amatekisi. Abakwazi labafowethu ukulinda labayana. Abanandaba nwathi ukuqhamuka i-truck elingakanani. Thothi mhlawumbe seyivaliwe imoto ezila seyivaliwe imoto oncoming lane besilindile ku stop and go sonke siyempangeni. Kuvulelwe thina lapha sithi siyasuka thina besiphambili. Sithi siyongena la sisivulele khona kusuka abafowethu bamatekisi bamatekisi lapha le emuva elayinini. Bedlule zonke lezi imoto lezi zonke befuna ukuzongena la phambi kwakho ngenkani. Thothi mhlawumbe kuzoqhamuka imoto lapha kade isezi isendleleni, mhlawumbe kade bengayinakanga ukuthi kunemoto yokugcina esizodlula ngabe i-truck, bebokubona selila i-truck umuntu efuna ukuzogudla ngale ndlela ukuthi mawungaqheli uzokushayisa fanele uzusuka uyomela lapha. Bafethu asiyekeni lento le, uhamba impilo zabantu ngamabomu ngento nje engasizi ngalutho. Ukujaha uyazi ukujaha kuze kweqe ngale ndlela ukuthi ngaze gcine kumoshakala izinto akusizi. Laba nje abagxeka udriver we-truck angi-understand bafethu ukuthi nimgxeka kanjani, noma mhlawumbe ngoba mina ngihlanyiswa i-science le egcwele ikhanda angazi. Angisho ukuthi akusilo sigxeka udriver we-taxi noma kwenzakaleni, kodwa lwamfo ube nephutha vele. Masikhuluma nje iqiniso ube nephutha. Kodwa nje ngizokhuza bafowethu bamatekisi, imoto iyabulala. Sihamba ngazo siyayisaba, msani kusibulala kanje singenze lutho. Hayi kulikhulu madoda, hayi kunzima. Angikholwa ukuthi ubhuti
konke lokho kwenzekile bekuhlelile. Angikholwa ukuthi kube ubuhamisha bakhe kuze kudlule imiphefumulo engaka. Sonke sinamacala esesiwenzile, kuphela nje emacaleni ethu azange sona kuze kudlule imiphefumulo. Emacaleni ethu azange simosha kuze kungenelela ingalo yomthetho. Funa sibonge khona lokho ngoba usuku nosuku uNkulunkulu siyona, usuku nosuku Nkosi yomusa sinamaphutha. Awu, hayi ngiyakhala ngalo mntwana wabantu, ngiyakhala ngalezi ingane zabantu ezidlulile eziningi kangaka, ngoba igama lithi nje ngomuntu oyedwa. Akube kusavele ukuthi hayi into zomhlaba nje, umhlaba nje, umhlaba usiphendukele, umhlaba usiphendukele. Sibulalana sodwa saba sendlini ikuphenduka komhlaba. Ibhlungu lento, ibhlungu kakhulu. Ngiyayicabanga lemndeni, ngiyacabanga lezi ihlobo, ngiyamcabanga umfowethu la ekhona kwayena ufisa ukuba kekho, kodwa nakakana ukuthatha umphefumulo wakhe. Awu, uNkulunkulu ngicela uzube nalemndeni, abafowethu abanolaka lolu daba, imndeni nolaka lolu daba, unolaka kubhuti. Ayikhumbula izwelane naye, ikukhumbula ukuthi akazange zekuhlela, akakuhlelile, kwenzekile nje njengezenze khona umhlaba wonke jikelele. Awu mfowethu, ululame la ukhona emoyeni. Ayi, awu mndeni, lalani ngenxeba, akukho kusawukwenziwa, kube umphefumulo yabuyiswa. Ngabe namanje siyathatha, siyahlanganisa, siyabeka, sizama ukubuyisa le mphefumulo. Hey bafowethu, asicophelele nemgwaqweni. Ayi, sicophelele nemgwaqweni. Musani ukuphawula into eningayazi webantu abangenama license. Musani futhi ukuphawula into eningayazi webantu abathenga ama license. Udriver wetekisi nodriver wetruck babe nomqondo ofanayo ngesikhathi esisodwa. Udriver wetekisi ubonile ukuthi hey, sengilenzile iphutha, nakho ngizodala ingozi. Ngokungakwazi kwami ukuthi ngibala ukuthi ngeke ngisakwazi uku-overtake lapha. Wathi udriver wetekisi into engcono angivele ngikhiphe idlutshana eceleni ukuze ngingadaleka ingozi. Udriver wetruck wathi nakho kuzokwenzeka ingozi. Yazi ukugwema le ngozi ukuthi ngikhiphe itruck lami ligijimela ngaphandle ukuze kugwemekele. Bacabanga ngendlela efanayo ngesikhathi esisodwa, base bawushana lapha ngaphandle. Nina nje abantu abathenga ama license nabantu abangenama license ake nithula. Hello Mzansi, welcome to Mgoso Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. People are still reacting to what happened between a truck and the taxi driver. Some people are blaming the truck driver for being selfish, reduce the speed, but some people are just saying that there was no way reduce the speed so quick, so fast. Some people are just saying the truck driver because there was no way he could have avoided that situation. But the last guy was saying taxi driver and truck driver at the same time. Uthabo taxi driver ukuthi sekwendeka inkinga, wathi ngcono ngiphume emgwaqeni ngani, naye truck driver utitshela lokho ukuthi athi ngivele ngiphume emgwaqeni ngimane ngihambe lana ehlathini ngilase base babethe bayoshayisana khona. So people are saying into letiningi ngale ngodi, labanye basho lokhu kani labanye basho lokunye. Please do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.